asimusa ukutotosa ungizwe uyasangana uyahlanya akahlanya ukuhlanya lokho kwangempela uhlanya ukuhlanya lokho ukuthi akazashawe iyona into emphethe kuphela ungizwe hayi ukuthi yini musana ukuvumela imsangano bafowethu musana ukuvumela imsangano siyazi ukuthi abanye ngenxa yokuthi ungizwe une following siyazi ukuthi abanye bahamba naye just to promote their brands not because ungizwe bemthanda bafowethu nginibingelele ngithi kunina into ongayazi inkulu kunawe weyenza kwethu okunye ngifuna ukusho kunina ukuthi don't blame the distraction but improve your focus. Lamazwi lawa ngithanda ukuwasho kakhulu kumangobese weMash and Mash kanye nomfowethu uNdabandaba uphakela umthakathi. Zinganza kwethu don't blame the distraction but improve your focus. Uyabona njengamanje abafowethu sesiyazi sekucacile ukuthi ungizwe umlando omkhulu ube yini ube distraction kwi-organization ye-Mash and Mash nezinhlelo nje ze-organization yayo i-Mash and Mash bekade bafowethu nihamba ne-distraction uqobo lwayo. Uyabona umuntu owumphazamisi ube isiphazamiso. So ngifuna ukuthi kunina ningabe sabheka-ke manje isiphazamiso. Khuphulani manje indlela yokuthi niye phambili niqonde ngqo focus. Ingakho ngithi don't blame the distraction but improve your focus. Khohlwa nje i-distraction ngoba njengamanje i-distraction itholile imali i-distraction kumele ayisebenzelile manje sekuyithuba lokuthi imali ngoba useyiqalile useyayisa and uphakela umthakathi imali akayibukelanga uyinqabile ngoba phela bafethu u3 million uzokuyisa uzokwenzelani u3 million yini engayenza ngo3 million bafethu. I mean someone kunomuntu okufuneke bafethu kunento efuneke yenza umqondo la kunento efuneke yenza umqondo la asingaphiki nama intellectual stupid nganza kwethu ukuthi ama intellectual stupid nje abafuni ukusebenzisa umqondo ubuchopho abukho sidalwa ayikho into singayenza ngalokho. Uyabona manje nganza kwethu asibhekeni asifocusene ekutheni we will march and march until we win. One, we will march and march until we win. We will march and march until we win. Ayikho enye into mina engifocuse kuyona njenge-Mash and Mash njengamanje. So ke ningangizeli ngendaba zamaqembu ezepolitiki futhi ngicela ningangixhumi ningangihlanganisi nje ngibhonxuleni nje lapho. Ngibhonxuleni lapho ngoba inkinga esikuyona njengamanje nezinkulumo ezikulona nje esikuzona njengamanje zidalwe ubani? Zidalwe ama-politician. Yabo? Zidalwe ama-politician. Wathi omunye umfowethu nje vese nje ukuthi uhlangane ungizwe nomongameli kwenziwa okwenzakalayo kwase kubizwa uphakela umthakathi ukuqala kwe-disaster. Uqala kwe-disaster. Umqala nje ukuba khona komhlangano ithathiwe imali ayithathwanga. Ukuhlangana nje kwakuqala kwe-disaster. That's what I can tell you. Lo mhlangano wabe i-disaster. Siyamazi sonke umongameli upresident wekhantri ukuthi yini izinto capable kuzona. Kodwa abafowethu siyayazi futhi ne-ANC ukuthi yini aba-capable kuzona. Yabo? Sikhuluma la ngabantu abanamabhizinisi kubona yonke i-Afrika. So ngempela uma ngabe kuthiwa abahambe njengoba kuthiwa abahambe kuphazamiseka ama-mining abo ko-DRC. Kuphazamiseka ama-mining abo kuphi ko-Zimbabwe. Kuphazamiseka ama-mining abo kuphi ko-Ghana. Kuphazamiseka ama-mining abo zonke lezi ndawo zase-Afrika. Kuphazamiseka i-interest yabo, izinhloso zabo ziyaphazamiseka. Zinganza kwethu sisenkingeni eSouth Africa ukuthi abantu abama-officials, abantu abasebenza kuhulumeni ibona abaceba ngaphezu kwabantu abasowamabhizinisi. Anginiphindele futhi. Abantu abasebenza kuhulumeni ibona abacebe ngaphezu kosomabhizinisi abaziwayo abakhona esibabonayo esaziyo ukuthi ubani unebhizinisi ley'tini, ubani une-hardware, ubani udayisa ngey'nkomo noma ubani ukwi-real estate noma
kodwa abantu abama-official ama-government official abasephalamende ibona abacebe ngaphezu kwama-business entrepreneur. Ukutshela ukuthini lokho? Ihlazo lelo. It's abomination ukuthi abantu abaqashwa uhulumeni ukuthi basebenze umphakathi kube yibona bazoceba okudlula ama-member omphakathi abarana amabhizinisi. Ihlazo lelo. Yabo. So-ke njengamanje abantu bamapolitiki njengoba ngangithi babhekeni vese ibona bazokwenza sure ukuthi baphazamisa nanoma yiphi i-movement ekhona ngoba ibona ukuthi bebe kwipolitiki indlela abaziphilisa ngayo yokuthi bebe kwipolitiki. Yabo. Uma ubheka njengamanje kukusiza ngani ukuthi sibe ney'cagogo zepolitiki eziyinqoba kangaka eSouth Africa, because uma uqala isicagogo zasepolitiki uzolandela abantu abambalwa nabo abangakwazi ukuyicabangela nabo abangakwazi ukuyimela. Yabo. Abangeke beze bevikele lo muntu abangenandaba. And kunabantu njengamanje bafowethu abavikela ama-illegal foreigners. Kunabantu futhi ababevikela uhulumeni obandlululo bevikela amabhunu. Kunabantu abavikela ama-system. So lama-politicians silokho siwanika amandla siwavotele bese avikela yona isystem, aprotecta isystem, asebenza nabo labantu ababacindezeli. Ngoba ukuba bakwenzile kungabe i-constitution sebayishintsha kudala. Abazange beyishintshe ipolitiki, abakaze besebenze, abaze beyishintshe isystem ye-constitution. So umgomo osisekelo wethu noma inqubo osisekelo yethu iyesicindezela abaze benze lutho ngalokho. Bavele nabathula bagcwalisa amaphakethe abo, bagcwalisa amaphakethe abo kwamnandi namanje basisebenzisa khona ukugcwalisa amaphakethe abo. So-ke njengamanje ngenza kwethu ngiqonda ukuthi asingayinaki manje bekane eceleni indaba kangizwe mchunu. Njengoba empongoloza nje egoli bangumsindo ukuthi indaba zeyimashi nani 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 wanjima sesokwenza ukuthi abantu laba bazomkhombisa abantu ukuthi bawobani. Noma ungaba ne-follower engakanani yabantu bekufollowa nje, abantu bengakufollowela ezinye izinto, but mase kufuneka ukuthi uye kwi-ground nabantu kodwa abantu they will never. So-ke we know ukuthi i-ground yangampela uphakela umthakathi kwi-ground ustrong. And we know ukuthi uMagobese academically she's very strong. We cannot deny that. So bafowethu, we will support March and March, and we will move with the real movement, of which is March and March. My main focus is March and March. Okunye nokunye ongasitshoni March and March anginendaba nakho. I'm not interested. Don't even talk about it. Ngakho kumina. Angifuni into ezogcindezela abantu manje. Angifuni into ezomanipulate abantu manje. Angifuni, angiyiceli. Into nje ezophazamisa abantu ungezi uzokhuluma ngayo nami. Angizi ukukushela ngisho ihlombe yaphetha nje. Uyangumela nje. So-ke miyekeni ungizwe ahambe ayibhedele ayela khona uhlanga niyalazi uthanda imali niyamazi miyekeni. So-ke uzamile ukudayisa umzabalazo, but lo mzabalazo athe udayisa awudayise kulo mzabalazo ube yilambele. So njengamanje u-attack uJacinta nophakela umthakathi just because abasidanselanga isigingci sakhe, ngoba izinto ayikhuluma uyabona ukuthi azibambeki. Kusiza ngani uzothi wena uhamba umhlaba wonke wenzani? Ukuhamba kwakho umhlaba ngizwe bekwasiza ngani abantu base-South Africa? Sonke siwahambela umhlaba kodwa besihambela thina. Akuyona into engayitshela izwe labantu base-South Africa lapha abahluphekile. Kuzomsiza ngani ugogo laphana ofundisa abazukulu olale ngadlile? Ukuthi wake waboshwa kumsiza ngani omunye umuntu? Ububoshwa phela ngobuhlaza bakho nangokubhayiza kwakho. Ngoba akekho umuntu ohlakaniphile ngempela obushwayo. Umuntu nje ohlakaniphile ngempela akekho obushwayo. Akekho. Khohlwa. Kodwa manje ufuna uzobhosta ngezinto engeke uzisize ngalutho umphakathi. Yabo? So uzofuna nje manje ukuthi udicilele isithunzi sabanye abantu just because wena bekufuneka umukele ulokhuzana nemiliyoni u3 million. Udle wadla lo 3 million abantu bakho kodwa egcina usuku isizwe sase-South Africa they need more than that million. Because lo mhlaba wase-South Africa u-rich. Manje nizoprotecta abantu abantshontsha kubona ngokungemthetho. Yabo? Then we will march and march until we win. Ngizwe or no ngizwe. Ifollower kangize nje kumina i-empty.
because ekuseqinisweni ukuthi nje noma ungayinkosi yamabhinca kodwa kuqiniseke ukuthi abantu bamuzwa kangcono uNkulunkulu Khuzane uphakele umthakathi kunawe. Simple as that. We cannot even compare ukuthi ubani okhuluma into enengqondo phakathi kwabantu umthakathi nokizwe. We can't even compare that. Iqiniso siyalazi. So asingafocus-ke kule distraction. Ungizwe uyi-distraction. Uthunywa ama-politician ukuthi azodistracta kuphazanyiswe umzabalazo. Simple as that. So let's improve the focus. That's all. Thank you. Bafowethu, into ongayazi inkulu kakhulu kunawe. Nginibingelele wengane zakwethu ntambama lishona ilanga. Wengane zakwethu ngithi-ke njengoba-ke uMacingwana esekhulumile akhulumayo, ngicabanga ukuthi sengilalela amavidiyo akhe awu-2. Ngacubungula nje ngabheka indlela a-aligna ngayo izinto, ngase ngiconnecta ama-dots. Kunento ekuthiwa connect the dots. Ngase-ke ngithola ngithi ake ngibheke lesi sithombe ey'nkundleni zokuxhumana-ke ngibheke lesi sithombe lesi i-line-up lana njengoba nibona-ke kwakuwumhlangano owabakhona phakathi kwakhe uMacingwana nophakela umthakathi nokumongameli uCyril Ramaphosa. Insizwe siyaziyo ukuthi hayi iyakhokha bafowethu, akudlalwa. Engicela ukuthi-ke sikubheke-ke okokuqala ngalesikhathi kusuka lolu dweshu lokuthi kunemali ekhokhiwe noma udweshu lalo mhlangano. Yini esike yashiwo ungizwe Mchunu malelana nalo mhlangano? Ikhona mhlambe into avela nje kwezokuxhumana ekhuluma ephawula ngalo mhlangano ukuthi kwaba nalo mhlangano yayithini injongo noma inhloso yalo mhlangano? Ulo mhlangano ube khona kanjani? Mhlampe kulo mhlangano njengoba wayekhona yena nophakela umthakathi engekho uMangobese, yena ungizwe uMchunu uthini ngalo mhlangano? Ukhona yini asakwakuphawula ngalo mhlangano? Angikaze ngizwe lutho bafowethu. Ngikhona, ungakwazi ukuthi mhlampe ungikhumbuze, ungiluleke ukuthi kukhonani wake wakuthola uthi nje jwathu kancane, ungisendele kwi-inbox noma ungisherele ividiyo lapho khona ekhuluma ungizwe ngalo mhlangano eniwubona la kulesithombe esila. Angikhumbuli nakancane ungizwe ngimuzwa ezowuphawula ngalo mhlangano, yabo. So-ke yilokho-ke ngane zakwethu ekufuneke nikubheke, funeke niqale lapho before nize kule mpendulo yakhe ayiphendulile, lapho khona nakhona athena mayisephendula kwakhona izinto ezinombuzo. Kwakhona izinto ezinombuzo ukuthi njengoba esephendula ezoveza eyokuboshwa ukuthi uke waboshwa, number 1, angiboni ukuthi besikhona isidingo sokuthi yena useke waboshwa laba abakaze baboshwe, besingekho isidingo salokho. That's number 1. Number 2, le ye-economy ukuthi ngeke kumashwe njalo kwasha kwacima kwanjani ngoba kuzophazamiseka i-economy. Akazi lutho ungizwe nge-economy yase-South Africa. I-economy yase-South Africa lokho nje yaqala ukushayeka kakhulu, yashayeka kakhulu, futhi ngathi nje mhlampe ngokuba khona nje kwakho uCyril Ramaphosa ngoba nje yashayeka. And nangekho i-COVID-19 yashayeka kakhulu i-economy yase-South Africa, yashayeka kakhulu dismally, ayizange yaphinde. Kuthe maqamba kuzofika iy'khukhula, kuthe maqamba kuzofika ilokhuzane, i-looting and stuff like that, izibhelu ezake zaba khona, i-economy ya-South Africa yayishayeka iphindaphindeka. So-ke angikuvumi okushiwo ungizwe Mchunu. So-ke indlela ungizwe Mchunu akhuluma ngazo, hayi bafowethu ngeke zinogcobho phakathi iy'ngane zakwethu, ngoba mhlampe kwividiyo yami engisho ekuseni ngishilo ukuthi zinalento ekuthiwa yi-reversal psychology. Uma uyilandela kahle iy'nkulumo zangizwe Mchunu, ngoba besingekho isidingo sokuthi
aveze ukuthi useke waboshwa yena kwashawa ucima kanjani. And uma ngabe futhi niyanothisa ukuthi emveni kwalomhlangano niphinde nabona yini mhlampe uNgizwe Mchunu eyingxenye na ye-March and March, noma-ke niphinde nabona yini na mhlampe uNgizwe Mchunu eyingxenye kaPhakela uMthakathi nemashi nje ebiye khona? Angikhumbuli nike nabona. Mhlampe nayibuza lokho mntakwethu ukuthi kungani na, yabo. Funeka phela sibheke ukuthi kahle kahle uGcopho ukuphi la, ngoba before lo mhlangano sabona uNgizwe Mchunu evidweni yakhe evela ehlangene nendlulamithi thizeni endaweni thizeni. So-ke kwaphela usuku ngicabanga ukuthi kokungumhla ka-28 kanje, noma mhla 28 kanje ntambama, then ngomhla ka-29 ngosuku olulandelayo kwazoba khona lo mhlangano. Okay, now uNgizwe usephendulile, uyakhuluma ngendlela akhuluma ngayo, ukhuluma nange-economy. Umbuzo wami uthi uqale nini uNgizwe ukukwazi lokhu kwe-economy? That's number one. Uqale nini ukwazi lokhu uNgizwe ukuthi imashi ngeke bekwazi ukuthi bemashi, ngeke kumashwe njalo kube namamashi amaningi ngoba kanjani? Bafowethu, asizona ingane, asizalwanga izolo bafowethu, asizalwanga izolo. Njengamanje mina ngokubona kwabo useqalile uNgizwe Mlando Mchunu njengamanje ukusebenzela imali ayithola mhlambe before lo mhlangano noma sekudlule lo mhlangano, useqalile ukuyisebenzela. And uma ubheka ulandela ungathi uyabona ukuthi lo labumbano elalikade lukhona phambilini sathe ukudropha manje kancane. Angazi uzothini bangikutshela ukuthi imali was offered kodwa uPhakela uMthakathi wayinqaba imali, wayithatha omunye imali, yabo. Nikhumbule nganza kwethu ukuthi la sikhuluma ngama-organization awu-2 abalulekile. Kune-March and March, ebese kuba khona nensizwa nobunsizwa foundation. Okay, mhlampe-ke uNgizwe-ke njengoba inkosi yamabhinca, iyiphi organization anayo yena njengoNgizwe Mchunu? Ngaphandle kokuduma ukuthi usebenzile kwa-SABC, wasebenza waduma njengenkosi yamabhinca and stuff like that. Ngaphandle kwalo yiphi organization anayo? Ngoba lana kunabantu aba-organize la, abalida ama-organization. uJacinto Mangobese ulida organization iMarch and March, uPhakela uMthakathi ulida insizwa nomnsizwa foundation. Yiphi-ke organization kaNgizwe Mchunu? Okay, into ekufuneka siyibheke la enganza kwethu, njengamanje uNgizwe usephusha i-agenda yokusebenzela imali, and njengamanje uNgizwe usedlala ipolitiki, usedlala i-dirty game njengamanje. So le game ayidlalayo-ke bafowethu siyamkhombisa ukuthi akasayona indoda yomthetho noma indoda ye-principle. Akasiyena umuntu we-principle ongamthemba ukuthi ungumuntu we-principle ongakwazi ukuhamba naye uye naye phambili entweni noma wenze naye into nivumelane ayenze, yabo. So uyafana nje negenge thizeni. Mhlampe ngicabanga ukuthi kube kumfanele engasebenza kwi-IDEC, kumfanele ukuthi engasebenza lapha kwi-IDEC nalaba abasebenza kwi-IDEC abakama ngesandla, mhlampe ukuze akwazi ukuthi enze, ngoba vese igame ayidlala udlala le game ayidlalayo. So-ke zinganza kwethu singakhohlwa ukuthi baningi abantu abacashe kwi-March and March abamaqili, abawosomapolitiki, abawosomathuba, yabo. Baningi abacashile. So-ke ungenile noNgizwe wayidlala indima yakhe lokhu akudlalile, kodwa okubalulekile bekufuneka engakhohlwa ukuthi izinhloso zabantu, abantu bafunani, ngoba ipolitiki ibadayisile kakhulu abantu inganza kwethu, and ipolitiki abantu ayibayisanga ndawo. Namanje sisahlezi idengwane nje kwayilo economy akhuluma ngayo angayazi. Le economy ishaye kakhulu amabhizinisi abantu abamnyama, yacindezela futhi abantu abahluphekayo kakhulu yona-ke leyo economy. So-ke ipolitiki elimaze kakhulu lento. So-ke inganza kwethu
ungizwe la uyena ungizwe odlala kakhulu igemu, uyena ungizwe oyi-ball player la yokukhohlakala, uyena ungizwe osonisa i-movement eceleni. So-ke le movement ye-march and march, we will march and march until we win. And sokhuluma nge-march and march and soyiphusha i-march and march. Asizokhuluma la ngendaba yepolitiki nixole mina ngenza kwethu, angizokhuluma ngendaba yepolitiki nje la ukuthi iqembu kanjani njani, ngikhuluma indaba ngendaba amaqembu ngenza kwethu, nginendaba mina ye-revolutionary le ye-march and march, okunye nokunye cha akuhlangani nakho. Kodwa ungizwe la